Umdlali wasemuva weKaizer Chiefs uBradley Cross usephumele obala ngokweseka uzakwabo uMduduzi Shabalala ngemuva kokugxekwa kakhulu abalandeli. uShabalala ubhekane nengcindezi enkulu ngenxa yokuphuthelwa ngamathuba amqoka emidlalweni edlule, ikakhulukazi ngemuva kokukhishwa kweqembu kwiNedbank Cup. Nakuba iqembu linqobile emidlalweni weCAF Confederations Cup bebhekene ngesonto, lo mgadlo semncane usaqhubeka nokuba sematheni kubalandeli abangenelisekile. uCross uthi unethemba lokuthi lo mdlalo neminyaka engu-22 uzobuya enamandla. Waphawula ukuthi ukuphuthelwa amabhola kuyingxenye yebhola. Ugcizelela ukuthi iqembu lonke liyamduduza futhi liyameseka ngokugcwele, eveza ukuthi uShabalala unomqondo oqinile kulesi sikhathi esinzima. Njengoba naye abhekana nokugxeka okufanayo ngenkathi efika kuleli qembu, uCross uyayiqonda ingcindezi evela kubalandeli bamakhosi. Uzwakalisa ukuzigqaja ngendlela akunqoba ngayo lokho kugxekwa, kwaze kwaba uba ngomunye wabadlali basemuva abathembekile. Wathi okumqoka kuye ukuqhubeka nokuzithuthukisa. Okwamanje uCross akadlali ngenxa yokulimala, kanti usaqhuba uhlelo lokululama. Nakube vumile ukuthi kumuphatha kabi ukungakwazi ukudlala, kodwa ukwamukele lokhu njengento eyenzekayo ebholeni elikhokhelwayo. Ulindele ukubuyela enkundleni emasontweni ambalwa azayo, kanti okwamanje ubheke kakhulu ukululama kwakhe ngenkathi eseka ozakwabo ngaphandle kwenkundla. Umdlali wasemuva weKaizer Chiefs uBradley Cross usephumele obala ngokweseka uzakwabo uMduduzi Shabalala ngemuva kokugxekwa kakhulu abalandeli. uShabalala ubhekane nengcindezi enkulu ngenxa yokuphuthelwa ngamathuba amqoka emidlalweni edlule, ikakhulukazi ngemuva kokukhishwa kweqembu kwiNedbank Cup.